Awaphike wonke amacala u-22 abekwe wona umshayeli weloli eladala isiphihli sengozi okwabhubha kuyona abafundi nothisha emgwaqweni owuthela wayeka eGodlayo ePhongolo ngomhla ka-16 kuSepthemba ngo-2022. Liqalile ukuqulwa inkantolo emantshi oPhongolo icala elibhekene nomnumzane Sibusiso Siyayo Mnyango 30 ongokuzala kwaJobe eJozini. Umsola wayeqashwa yiBhabo Project kaMnumzane Phiri Masinga waseMpumalanga. Eshayela iloli elashayisa iveni lalithwele izingane eziwu-18 ezazifunda ezikoleni ezahlukene nabadala ababili. Liqale ukuqulwa ngomsombuluko kanti isinqumo sizokhishwa maphakathi nenyanga kuMeyi kwephezulu. Ngaphambi kokuqala kwalo uSiyaya ufundelwe ukuhlulwa amacala abhekene nawo elokushayela budedengu lamisana nokwephula kwemithetho nokusebenza kwemigwaqo. Ngaphansi kwalo kubaluleke udaba lokuthi kwakungafanele abaleke endaweni yesigameko futhi wayehluleka ukunikezela ngosizo. Elesithathu ngelokubulala ngenhloso abantu abangu-20 kuleli kubaluleke uhlu lwezingane zabhubha nothisha wazo owayeyitoho kwesinye sezikole zasendaweni. Ebuza ukuthi uyavuma noma uyawaphika yini amacala athwese wona okuhlanganisa nawo ukubulala ngenhloso. Uthe kangiwavuma wonke lamacala okuthiwa ngawenza nabantu abafa kababulawa ngamina kodwa bashona ngenxa yengozi esho. Ngemva kokuba etshela inkantolo ukuthi uyawaphika amacala kube sekudlalwa izithombe mnyakazi noma ividiyo ezofakazi bombuso obukhombisa ukuthi umsola wayeshayela budedengu kangakanani. Ibamba le judge umnumzane G Davis linxusa umshoshisi ukuthi linxusa umshoshisi kuleli icala umnumzane Christian Shine ukuba abize ofakazi kulolu daba. Ufakazi wokuqala nowesibili bakhuluma okufanayo. Umnumzane Siyabonga Ntuli uchazele inkantolo ngakubona ngosuku lwesigameko ngangiphakathi endlini ngiqondana nefastela ngesikhathi ngibona iloli ligijima ngesivinini esiphezulu okwathi ngisamangaliswe yilokho ngabona selimile emgwaqweni. Ngaphuma ngiphuthuma khona ngabona imizimba yezingane ngaphansi kweloli kwakukhona imoto emhlophe kusenjalo ngabona owesilisa ephuma kuyona nowesifazane bebizana bebaleka. Owesilisa wayegqoke ibhulukwe elimnyama engagqokile ngaphezulu. Owesifazane wayelokhu ebiza owesilisa. Kwaqhamuka elinye iloli elifanayo lazama ukuma okwathi owesilisa enxusa umshayeli walo ukuba avule isicabha bagibele kodwa wanqaba. Kangibanga ngisabona ukuthi baphelelaphi ngoba mina ngama ukubuyela emuva elolini okwathi ngisondela kulona ngathola ukuthi liyashunqa iloli lalisengozini lifakwe izinsiza zokucisha umlilo kodwa zombili zazingenalutho phakathi. Ngagcina sengiboleka kwelinye iloli elafika okuyilona elasiza ngawucisha kumlilo owawusuqubukile kusho uNtuli. Imindeni esisulu beyikhona enkantolo uyise kaMsola umnumzane Velaphi Sibiyoni Mnyango 77 utshela iphephandaba ukuthi indodana yakhe isemanzini amnyama kulandela ukudlula emhlabeni kanina. Unkosikazi uze wadlula emhlabeni lokho ebaliza ngendodana yethu. Ubekhala ngokuthi akacaci ukuthi icala liyayigweba noma liyikhipha phambili. Thina kasinawo amandla okuphikisana nomthetho. Sizimisela ukwemukela noma ngabe yisiphi isinqumo esizokhishwa inkantolo. Kungumangazile ukuthi usewaphika amacala kanti nathi wayesitshela ukuthi uzimisele ngokulivuma waze wenqaba ngisho nokufaka isicelo sokudedela ngebheyili. Inhliziyo yami ibuhlungu kakhulu uma ngibona imindeni yezingane eyalahlekelwa ngalolu hlobo. Unkosikazi udlula nje emhlabeni naye ubekhalela ithuba lokuhlangana nemindeni eyalahlekelwa ngoba kubalulekile ukuthi bezwe ukuthi sibakhalela sithini nathi.